Sis. Uyazi ngiya-expanda i-deluxe. Ngibona ukuthi ungcono uzongisebenzela khona uzokwenza abantu bami inzipho. Ukuthi nje last time bengilana uye wangixotha njengenja bengifuna umsebenzi kuyabona. Awu kuyiphutha lelo. Ngiyabona ukuthi umuntu osifazane onekusasa eqhakazile. So ngizo-expanda e-Rosebank. Indawo enabantu abaneclass. Yabona nami usebenza kahle la ngathatha ngiyobheka khona. Ushiye abantu bakwaThema. Yabona? Zola. Ucuma ngingasebenzela wena. Hayi wrong sisiyazi. Ndizivile kaloku ihorror stories zalapha eLux. Ndazibonela nokwami. Ikhona into encinci ungayi-understanding ngami, Zola. Ndine-loyalties. Andisoze ndikushiye phaa kwaThulu. We don't stab each other in the back. And singumndeni phayana. Nomndeni. Serious? Yeah. Uthini ngamaphara? Ngokugqekezelo. Ngisakhuluma ngo-inspector. Uyabona ama-clients eno aqothukelwa yinwele siyaphuma. Yini nifaka nesinyama noma khona umuntu is working against you. Jesus. Wafake kanjani? Ama-hair removal ngaphakathi kwamashampoo wethu wafake kanjani? Abanye abantu they fear only one person after God. And akusona umndeni wakho. Kuhle.